Sizalwa thina namhlanje. I-14 February. Sizalwa thina namhlanje. Eyi kahle angizile nje ukuboleka imali. Mngani wami, ngithe ngizokubuza nje ukuthi zithini iy'nhlelo zakho osukwini lanamhlanje? Usuku kade ululindile nje. Sisi, sisi, bona la. Umesiji, Darren, ukhalazi. Ngibhizi namhlanje. Ngibhizi. Yabona nje. Zobe ngititiliza ama-gift. So Darren, ukhalazi. Siyabuya namhlanje. Wena Mina mngani wami, akukho okutheni. Lokhu ngihleli nje ngilindile ngithi mhlawumbe kuzongena ngisho imeseji. Umuntu wami lokhu uqalelele isonto. Akasendisho imeseji, akangifoneli. Akenzi lutho. Asithembe namuhla khona imeseji akazoyibhala. No, shame, I put Eyi, wena. Uzoba star. Phapha kabi. Isa siyahamba ke thina. Uyaphi? Ngiyakudala. Ngitshelile ngathi ngizobe ngititiliza namhlanje. Shem. Eh. Umkhalathi kusimbiloni. Awu mngani wami. Isithembu sakho. Sidinga zombili. Kodwa ngizobona. Ngizosheshe ngiye ukhalathi. Ngifike ngigoqagoqe la, yabo. Bese kuthi ngo-past 11 ngikudareni. Ngimtshela ukuthi ngibambelekile. Ayi. Yenza indlela yakho mngani wami. Mina ngizokushiya. Ayi, suka la wena, suka la wena. Hamba. Ngiyazi nje usazobuya. Yena sisiposi ngaso. Angeke. Hamba. Awu, elozela fika leli suka silindile. Yi-14 February namhlanje. Zalwa thina namhlanje. Eyi. Yahamba. Hamba. Hamba. Yahamba. Dollars is bomb. Pull out the shit. Woo, woo. Oh yeah. Ayisuka my soul. Singena siphoseka nkabi yami. Thina sifuna lima. Hamba nezami. Thina kudala sisipana. Uma we up. Sekuphele iminyaka. Singena siphoseka nkabi yami. Sifuna lima. Hamba nezami. Dollars is pound, hamba nezami sifuna lima. Switching the tempo, Switching the temper mangifuna ukuphakama doing my own ungimele kancane feeling the beat mangirapha ngiyaphuza bangifuna ama-pics mangidlula ngele sipusha lesifanele moya usabili ngifuna ishankura ngimele kancane. Muhle bakithi malami. Ngiyabonga sithando sami. Buka nje wena umuhle kanjani isinqandamathe sami. Ngiyabonga nje futhi ukuba nawe lolu suku ley'thandana. Uyabona nje ngiphila njengoseleni. Awuthi ukujika nje kancane. I want to see your figure. Shem, ngiyakuthanda yazi. Thandwa yimi muntuza wami. Oh, before ngikhohle sithando sami, anginaso isikhathi esanele. Umama uyagula ekhaya. Akaphilile kanjani? Ngoba kade ngikhuluma naye izolo. All right. Yebo, be right khona. Kodwa nawe uyazi ukugula kuhlelelwa. Into emanye yenzeke nje. Nkosi yami. Thula sithando sami, angifuni ukubona uphatheke kabi. Wedwa nje ithemba lami, ukhala ngiphatheka kabi. Sithando sami, umama-ke lowo. Sekumele ngibuyele ekhaya. Hayi, khuleka nami angifuni ukubambezela. Ungaze ngikhohlwe nawo nama-gift akho. Khalasi lami bakithi. Ngiyangithanda mina uyezwa? Thandwa yimi kodwa bakithi. Mwah! Awuthi ngikhapheke-ke ngoba uthi usuyahamba. Cha. Cha, ukayihlupha isithando sami ngizohamba nje. Sekuqale nini ukuthi kube inkinga ukuphelezela? Kusheshe ngijike nje ngibambezele. Cha, Khalathi. Ngiyakuthanda kakhulu futhi. Ngithanda wena wedwa. Ngoba ngicela ungihloniphe nje. Bengicela ujike. Kusheshe ngijike ngizokubeka nje lapha mase ngiyabuya. Cha, Khalathi. Ngifuna nothando kulenhliziyo, ngihlala nawe, ngiphila nawe, mina ngiyakuthanda, inhliziyo emnene, ngiphuphana nawe, ngifunana nawe, mina ngiyakuthanda, soze ngixoxa. Mina ngiyakuthanda mntanomuntu, mina ngizokushada ngane yomuntu, and ngizoyikhipha iphelele. Mina ngiyakuthanda mntanomuntu, mina ngizokushada ngane yomuntu. What the fuck is going on here? Yo wena, wazosiphaphela nodade. Yini kwadlula uyala uyakhona? Nesudu ufakazi. Ntoni? Yini lo mina? Ntoni? Ukwazelaphi lo ntoni? Wona uma wena wedwa lo. Hey, ntombi yami le. Ntoni? Ntoni? Woza la. Woza la. Yini wena? Wena ntoni? Woza la. Yo wena, ngizokufoqoza mina manje. Lala ntoni. Umbulalelani ntoni? Ngiyamfuna. Ngimfuna ntoni yeso? Uzofa. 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 Ngimfuna. Ntoni? Ntoni?